Woza. Ndoda, ngiyakutshela mfana ngonyakaza ungenzeni yakusungakhuluma mfana wami, ngiyakutshela mfana wami ngizokumisa boy. Yes sis. Mhlambe. Ona nobhaka la. Manje ngazi mfana. Hey mfana, selongaqala mfana ukubamba inkunzi nokurobha izindlu nezitolo mfana. Ngiqala ke nje. Hey cooperator mfowethu, ha. Awukhulumi nje lutho nje. Yabo iTV yakho mfowethu ngizoyiyeka, ngizonako lokho inlo PlayStation. Kodwa la ama controller ngizwile ukuthi ayabiza. Ngizoyiyeka iTV yakho namhlanje, ngizoyilanda ngelinye ilanga. Awuya cooperator mfowethu. Yes sis. Ha, khona ne laptop la. Hayi. Umuntu onganyakazi. Wendoda. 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 Hayibo. Into engizoyithini wena? Hayi. Engizoyithini? Ukuphi naye? Boss, usala. Boss, ya. Boss. Boss. Kuchitheka isikhathi alesa nesiphuza ngegama lami.